Mangibhala phansi ngishaya iline, mangiphuza amanzi ngishaya i9, u405 uzenza 9, nesotra cipher yenza 9. Le ntwana zithi is blind, that is why isibhala ikoporoch, istability asikho siqola indawo njengekokoroch, inkukhu umkokoroch, ngipusha njalo ngidrive isikorokoro, ngifave ibhokobhoko, umzekezeke ngiphethe isitorotora, ngifuna ibhokolosho, ilezi zibhobha zinganadokoloshi, ilife isikorokoro, ngeke ulast unganavolovolo, igama ureptile ngiphume ethembise ekaseni nestyle, angisuthi ngephayi, forever black angishintshi mekhala, masikhipha niyakhala, ngireptile ngishintsha amakhala, ungithusi mawukhala, mina nerap isnef namakhala, ngiyashisa yanuka abanye abezwa amakhala blockile, makushisa niyanuka ngapha ngifaka amakhala blocking, ngiyakhinya niyakopa ngapha ngishaya amalana adrojiwe, zozithola ngidrojiwe, phela mawulahla ugcina udojiwe, eytha makhengelona ureptile, e-out ekwazi ukushaya igospel, isound rap style, engithi eytha makhengelona ureptile, zongishiya nikhathele niphela umoya njengama-flat tile, kodwa mhlawumpe nganenza nibe flex njengehlane elibhema inyawupe, maliqeda lihluphe kanti ngabe liyolala liphuphe, ekhaya kude hamba umzimba uzufuthe, nenyawo liqhuge kuze kuse, phumila ngakuvuke namaqhude, idla mina ngeke usuthe, ngeke ngikujuthe, ngiqosha amabhati ngesifuthe-futhe, ngenza izitha zikutsa-kutse, mangingena endlini wena uyadlala ngiqale ngitutsa-tutse, mangibona izibi wena uyadlala ngivele ngibutha-buthe, njengebheni lokuzalwa mina ngikwenza ubhutsha-bhutshe. 1 2 Tiger Lee.